Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Inabelembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kaShaka ngemazi ngesaba ukuthi uShaka. uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ukhathini umagutshwa ngumshana wakwaNgcobo Fuze Fulelo Mashiya Mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalwa uThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo yingwele nabafowethu ehamba namabhubesi inkunzi ekhonyisha ishoba sibhongele phansi edlana zomaqede zihlaba isinyelela idla nazo kodwa ziyayihlaba bafowethu nodadewethu. Isandla sedlula ikhanda kubona bonke abantu abasixhasayo nabasixhasile kwizicathulo zabantwana. Hayi bafowethu intaka manje isibekelwa amazolo. Nawe phela obusithembisile silindele lelakhe iphela lezicathulo. Siyacela ukuthi ungasibambisi udonga luze luwe. Siyacela bafowethu bonke abasithembisile ukuthi bazosixhasa ngezicathulo. Sesizovala manje ngoba sesizohlela usuku esizokwazi ukuthi sihambe ngalo sonika abantwana izicathulo abagqoke badle into ezimnandi njalo njalo. Siyacela ke bafowethu ukubona bonke abantu ababethembisile ukuthi isithembiso sabo basigcine bangagcini ngokuthembisa bese bangenzi. Asibonge futhi ukubona bonke abantu abasubscribe ku channel lethu enkulu. Siku 96,000 manje. Yakhula kakhulu impunga yesintu. Nawe ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. Kulula kakhulu akudli imadata akwenzi lutho. Bafowethu indlela yesintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe sithini isintu. Maqala uAugust sine special 1150 ungasali nawe ungazibekela elakhi order ukuze zithi maziqala ziphuma wazi ukuthi na kanjani uyazithola. 1150 zizonke ikhombo yempunga yesintu. Namuhla ke bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi ngizobuka isihloko esithanda ukubabucayi kakhulu. Kunomuntu owathi umeqale lobola walobola ngesibongo ekungesona. Ngifuna ukugxila lapho namuhla. Upart 2 wethu ozolandela umuntu otheme eganwa waganelwa esibongeni engesona. Yabona lo muntu ukuthi useqedile ulobolile waqeda waganwa wasinelwa. Umakoti wamqholisela le ekhaya nomakoti kubo wakhishwa wasiwa kuleso sibongo esirong sikaMkhwenyana ukuthi lokho sikulungisa kanjani. Upart 2 lona. Namuhla ngifuna sibuke ukuthi lo muntu ulobole ngesibongo engesona. Uthenga kasinelwa wabesethola. Usefisa manje ukuthi abakhongi baphume manje ngesibongo ekuyisona okanye baqhubeke bathi mabephuma beya koqhubeka nenhlelo zelobolo baphume manje esibongweni ekuyisona. Lo muntu lo umlanjwana wakhulela komalume bakhe. Lo muntu lo uzalwa kubo lezalwa khona kodwa wakhulela kwesinye isibongo. Mase ethatha isinqumo sokulobola usekhipha abakhongi kulesibongo yena azi ukuthi ikubo khona kanti akukhona kubo. Sebeyahamba abakhongi baya komcelela ihlobo esihle mabefika bokantombi afuna ukuyithatha ukuthi imvusele umuzi kayise sebeyamemeza lesibongo lesekungesona esakhe bamemeza lesibongo lesi esingamsekele. Ababokantombazana sebeyazemukela inkomo babemukela abakhongi sebeyazibika inkomo ukuthi niyabo sibanibani nazi inkomo ezisuka esibongeni sasekuthenini. Labantu laba bazocela ingane yethu bafisa sibaganisele iyobavusela umuzi. Makhamba isikhathi lensizwe siyathola ukuthi cha lesibongo leso sisebenzisayo akusona isibongo ekufanele ukuthi usisebenzise. Omunye mhlawumbe uthola ukuthi sekukhona ingqinamba othandweni ngoba uma wenza into ngaphansi kwesinye isibongo engesona isikuphele yonto into zakho zizophambana. Omunye uzobona umuntu amlobolayo esehlupha. Omunye abona umuntu amlobolayo manje senothando labantu besilisa kade engenawo leyo nto. Kanti lethongo lele kuyilona ekufana ngabe ulobola kulona ukhipha abakhongi kulona yilona eselikhweleza. Bese manje umakoti umenzisa izinto eziphambene ngesizathu sokuthi kushawa wena ukuthi abakhongi bakhiphe ngesinye isibongo engesona.
uyolanda imbali wena uzoyitshala emagcekeni engewona kuthi le gceke kufanele ngabe uyitshala kulona imbali bese lona lisale likemile. Uma usukutholile lokho yini ekufanele ukuthi uyenze? La sikhona sizonikeza isixazululo kulabo bantu ababhekene nenkinga enjalo abasebenzisa izibongo engezona ngekathi beqala belobola. Njengoba sengishilo ukuthi oseganiwe esibongweni engesona noseganile esibongweni engesona sizobuya no part 2. Uzokhumbula mbukelo wempunga yesinto ukuthi uma kuthiwa usekeleke komalume bakho ikhona la usekeleke khona, ikhona la kufanele uganwe khona. Awukwazi ukuthi uzohamba uye kini ushisa impepho kini ukhipha abakhongi ngoba kina ufakiwe emsamo wakhona. Umuntu uyafakwa emsamo wakubo ngembuzi ukuze ithongo lakhona limlobe kade ekhishiwe futhi ethongweni lakomalume ukuze mefike ethongweni lakubo ungabibikho umbango ozoba khona bagcina abantu abadala bedonsisana ngaye. Njengoba ke nje kuba khona ingqinamba mawulobole ngesibongo engesona ingoba abantu abadala basuke belwa sebebanga lento enhle ozoyenza lo makoti sebeyambanga abakomalume bathi lo makoti kufana ngabe kubo wethu. Siyilungisa kanjani ke lento? Uzokhumbula ukuthi ngenkathi bakhiphe ngesibongo sakini okuyinto engeyona le bekufanele ukuthi uyenze. Uma kuwukuthi wena ubuzanele komalume, uma kuwukuthi leso sibongo leso sisebenzisa kwakuyisibongo mhlambe la uhlala khona kuzoya ngokuthi umuntu njengoba bakhipha kuleso sibongo leso sibongo uyini nakhona. Okwenza okokuqala ukuhlala phansi, okokuqala ukuhlala phansi nomndeni wakho lona kuyiwona owakhipha abakhongi ngaphansi kwawo. Nihlale phansi lento niyikhuluma ukuthi cha baba uyazi ukuthi awungihlengile izinto awuzenzanga kodwa mina ngaba nothando lokuzohlala nawe. Ngithe mase ngikhulile kanje ngase ngithatha isinqumo sokuthi sengiyagana ngakhipha abakhongi lekhaya. Kodwa iqiniso lithi mina izinto kufana ngabe ngizenza komalume baba. Ngiyacela baba ukuze izinto zizokwazi ukuthi zihambe kahle ngicela ukuthi ungivumele konke lokho esengikuqalile ngihambe ngokuphetha kahle komalume baba. Nebala manikhulumisane kahle nobaba wakho, ubaba wakho uyobe sevuma ngoba amacala akho uyawazi. Wezwa lonto uyawazi amacala akhe ngoba yena akafuni ukukuhlenga ngoba lento bafethu inzima kakhulu lento. Omunye ukuthi oluthu ubaba wakhe akafuni ukumhlenga. Uhleli kodwa kubo. Uyabona? Wena okwesimini esinjalo kufanele umceleke ubaba wakhe akudedele uhambe uye komalume ngoba njengoba engakuhlengi asazi noma mhlambi ngoba vele wangingabaza nakuba usavundlile okhalweni ngima wakho yena kuyena awuyona ingane yakhe. Kodwa makuwukuthi ubaba wakho uzimisele ngokuthi enza izinto ngendlela efanele uyohamba ayoxoxisana nabo kamalume wakho. Uma bexoxisana nabo kamalume bakho akhiphe lokho azokukhipha ukhishwa wena komalume bakho akwemukele ngapha ubaba wakho akufake emsamo wakubo ngembuzi emsamo wakini. Ngenkathi ubaba wakho esekwamukele wakhishwa komalume wamukelwa ngapha yonke into yakho yobusuyenza kini. Kodwa kukhona umuntu othola ukuthi ukhipha abakhongi nje ngesibongo sakubo kodwa ubaba wakhe akazimisele ngokwenza izinto. Ushaya phansi ngonyawo ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukukwenza lokho. Makufanele ayihlenge ingane akafuni ukuyihlenga. Leyo ngane ngeke ikwazi ukuthi iqhubeke yenza izinto ngesibongo sakubo. Kufanele icela imvumo kuyise, uyise wayo besabika bikela abantu abadala ukuthi ngoba le ngane lena ngiyihlengile izinto zayo aziphelelisiwe iyahamba manje yakomalume iyokwenza izinto zayo komalume. Asaziko ukuthi kithongo lona lothini baba uma wena ingane ihlala nawe bese wena ungafuni ukuyihlenga ikhishwe komalume bayizila kodwa uyicelele ukuthi ayihambi komalume iyoqedela izinto. Mina ngabakhuthaza abantu ukuthi uma kuwukuthi ingane yakho uyazi ukuthi eyakho musu kuyibikela kubantu abadala ukuthi uyicelele ukuthi ayoqedela izinto komalume kodwa wena qedela izinto uyihlenge ingane ikhishwe komalume ize kuwena ivele iqhubeke ngaso lesibongo lesi. Wayibona lonto? Omunye umuntu nayo into ayenzayo uthola ukuthi uhlala kubo kodwa athola ukuthi izinto zakhe zikomalume ahlale kubo angazigcina izinto zasemsamo zakubo azigcine komalume. Uma esethatha umfazi uthola ukuthi abakhongi bazosuka komalume. Uma eseganwa afuna ukuganelwa kubo
nawe leyasiyenza besinye isihloko ngelinye ilanga. Uma ke wena kusukwenzile lokho ake sithi ke mhlambe lo muntu lo usebenzisa isibongo sakubo, ubaba wakhe mhlambe akamazi nabakubo futhi abafuna ukulungisa izinto. Uyokhuluma kahle nabakubo, kulungiswa iphutha manje. Uyokhuluma nabakubo acela ukuthi izinto ucela ukuziqhubela komalume. Uma sefikile komalume into yokuqala ekufanele ukuthi ayenze komalume ukushweleza ukuthi yena akhipha abakhongi ngesibongo sakubo ekubeni kube engenzelwa ngalutho. Uma seshwelezile ithongo lakhona lobe selimxolela ngoba phela ushwele usewucelile. Emva kwalokho kuyobe sethatha abakhongi bakhe ekuyibona umlomo wakhe lapha ekhweni lakhe. Useyabathuma abakhongi, usefika la komalume bakhe okanye usefika kulesisekelo lesakusona bayabikelwa manje abantu abadala ukuthi nina bosibani njengoba umntwana kade eshwelezile ngokukhipha abakhongi kube okweni kwakufanele ukuthi abakhiphe labakhongi ke manje sebeyahamba baya lapha ekhweni lakhe bayolungisa udaba okuthi njengoba umntwana kade lobola ngalesibongo sakubo bayochaza yonke into ukuthi lo mntwana usekelekele ekhaya ungowale ekhaya. Bayobe sebephuma kanjalo abakhongi sebehamba insizwa bayikhweni lakho. Mabefika ekhweni lakho bayofike babemukele bangene ngaphakathi bese kuyaxoxwa. Yabona manje kwenziwa lento ekuthiwa inhlambuluko njengoba sike sichaze siyimpunga yesintu kwindlela yesintu ukuthi inhlambuluko ukuphumela obala kokuthile. Inhlambuluko ukugonyuluka, inhlambuluko yiqiniso. Njengamanje nake mase befikile abakhongi bazokhuluma iqiniso ukuthi cha njengoba safika le ekhaya samemeza ngesibongo esithile ngenkathi sikhuleka le ekhaya sabiza nenkomo ngesibongo esithile namhlanje nasizolungisa lolo daba. Umntwana lona okuyena wayesithumile uzaleka kanje kanje. Kodwa njengamanje ngesizathu sokuthi kutholakele ngenkinga esezimkhungethe inqubekela phambili ayisakwazi ukuthi bekhona kubeke sekulungiswa izinto kwakhulunywa kahle nabakubo. Abakubo basebemdedela ukuthi izinto akahamba uziphothulela komalume bakhe. Uke wafika ke komalume bakhe washweleza ngakwenzile ukuthi akhiphe thina sabakhongi bakhe ngesibongo engesona. Njengoba silapha ke sizokhuluma into efana naleyo ukuthi ingxoxo zonke sizozixoxa ngesibongo sakwabani. Isona sibongo azoganelwa kuso, isona sibongo esizosibika le ekhaya ukuthi isona sibongo esimsekele kusukela manje kuya phambili. Nani emsamo wenu nothi manibika konke esikwenzayo nokubika ngalesibongo. Nenkomo zonke esafika nazo yinkomo vele zalesibongo lese kuyisona manje asebuyele kusona. Bayolikhuluma lo daba babe sebezwana. Uma sebezwene balixoxa udaba baliqeda abale ekhaya bokantombazana abasekhweni lakho insizwa bayobe nabo sebethatha impepho sebebikela abantu abadala emsamo ukuthi nina bosibani. Bekufika abakhongi la bezolungisa iphutha elalenzekile ekuqaleni kumkhwenyana wale ekhaya ngenkathi ekhipha abakhongi wabakhipha ngesinye isibongo angasekelekile kusona bathi noma befika lana bafike bamemeza ngaso leso sibongo. Namhlanje nake bazolungisa lelo phutha basitshele isibongo ke manje kuyisona ingane yale ekhaya yokwazi ukuthi iyoganela kusona. Kusukela manje nake kuyaphambili izinto sezokwenziwa ngalesi sibongo lesi abasilethele sona namuhla. Bababikela abantu abadala basho ukuthi inkomo ezakwasibani. Uzokhumbula phela ukuthi asikwazi ukuthi le nhlambuluko singayenzi ngoba laba babokantombazane bona bayothi mabekhipha umntwana amathongo azi ukuthi uya kwamtshali kanti umntwana useyakambanjwa. Yingakho kubalekile ukuthi abakhongi bakho insizwa bahambe baye ekhweni lakho bayoyilungisa lento yesibongo. Nabantu bakhona ekhweni lakho bese bayayikhuluma bababikela abantu abadala ukuthi isibongo ke manje ekuyisona esizocela ubuhlobo obuhle ekhaya empeleni isibongo esithile ukuze konke nizobe nikwenza ngoba phela izinto ziyabikwa. Inkomo nazo ziyabikwa emsamo ukuze kubikwe inkomo ngesibongo ekuyisona ukuthi zisuka kwasibani ukuze lethongo elike nganeni ekuyilona eliya kogana lingagcini manje lingasazi ukuthi kanti lona logana kuphi ngoba abakhongi kanti befika kwathiwa abakhongi abakwamtshali kodwa manje ingane mesikhishwa isiya kwambanjwa.
kusuke kwenzelwa lokho ukuthi kulungiswe leyo nto, ningavele lento niyishintshe ngaphandle kokwenza inhlambuluko nangaphandle kokushweleza kwakhe emsamo insizwa yakithi. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula. Angithembe ukuthi lento engiyikhulumayo iyawenza umqondo, ukuthi iyinto esabalele kakhulu ngoba izimo zabantu azifani. Njengoba ngishilo ngathi omunye uzothola ukuthi uhlala kubo, ubaba wakhe akazange amphiki, uyamazi nje ubaba wakhe, uyamthanda futhi lowo muntu lowo, kodwa ubaba wakhe mengamfakanga emsamo ngembuzi engakhishwanga komalume bakhe, isisekelo sakhe sikomalume ufanelwe ukuganwa komalume bakhe. Kodwa ubaba wakhe uma kuwukuthi umntwana wakhe njengoba ehlala naye unothando lokuthi enze izinto zonke esibongweni sakhe, muhlenge ndoda yakithi, thumela abantu lapha konina lume bakhe bayokhipha lokho abazokukhipha, baxoxisane nabakomalume bakhe, bese ingane iyakhishwa komalume, uyamukela uyifake emsamo wakho, izothi-ke mesigana esibongweni sakho yonke into izohamba kahle. Kodwa uma kuwukuthi ubaba wakhe akakwenzeli lutho, akafune kwenza lutho, mceleke manje uye komalume bakho, uqhubeke ugane komalume bakho. Ngoba abantu abaningi uthola ukuthi umuntu unothando lokuhlala kubo, kodwa ubaba wakhe umadolonzima ekuthena aqondisa izinto. Uma umuntu eseganiwe, umfazi uyamhlupha, angabatholi omunye abantwana. Ziningi izinto ezenzakalayo kanti sekulwa laba basemoyeni. Abakomalume bayalwa bahamba baye kohlala okhalweni lomkakho ngoba lo makoti kufana ngabe uze kubona. Kodwa ngobuqili babantu bakini abangafuni ukuzolungisa izinto ngendlela ekuyiyona, wagcina wena uhlala kini. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi baba, uma ingane ihlala nawe, yihlenge ukuze izinto zawo zikwazi ukuthi zihambe kahle, ukuze lesinqumo esithathile sokuthi ifuna ukuganwa esibongweni sayo, ivuse umuzi wakho, ukwazi ukuthi konke okwenzakalayo kwenzeke kube impumelelo. Kodwa uma kuwukuthi akenzi lutho, bafowethu kufanele ukuthi uye kwisisekelo ekuyisona. Uma kukhona imibuzo ethile ofisa ukuyibuza nokucaciseleka nje kabanzi ngaphansi kwesakhe isimo onobhekene naso, nazi inombolo zivela la escreening. Ishayela impunga yesintu, usondele emphelandaba, sizohlala phansi silidingide lo daba, sichushisane okuwukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze ukuze izinto zakho zibe impumelelo. Noma ukude futhi uyakwazi ukuyithinta impunga yesintu, ishayele kuzona inombolo lezi, senze uhlelo ngokocingo. Angibakhumbuzeke abantu, masixoxe efonini isikhathi esiwu-30 minutes kuba u-350, esiyi-hour kuba u-450, siyahlangabezana. Njengoba nawe uzothola usizo kumina ngiyimpunga yesintu ngesikhathi sami, nawe ufuna ungiduduze ngo-Nemenite ukuze nami ngeke ngikhale ukuthi lo muntu wangilibazisa ngoba nami ngimatasa ngisuke ngimise okunye. Mawufika emphelandaba u-303 rand i-consultation yethu, isikhathi esiyihora. Ungakhohlwa-ke mbukelo wempunga yesintu, khona ispecial esizosenza sey'ncwadi zethu zonke 1150. Ungalifaka nawe lakho i-order njengamanje. Yabo labantu abawu-96,000 la, baningi abantu abangenazo incwadi. Thengani incwadi bafowethu, nizibekele iy'ngane zenu zokwazi ukuthi zisizakale. Ulwazi bafowethu luwukhiye, ulwazi iwona mphako wesizukulwane. Akungabibikho-ke umuntu ozosala kulamakhombo lawa azophuma uma sethwasa inyanga kaNcwaba. Angabibikho umuntu ozosala. 1150 ungalifaka lakho i-order ukuze zithi mazifika bese sikwazi ukuthi sikuthumelele. Neyogathi yamadoda bafowethu ikhona, nembiza chatha ndoda nayo ikhona, uhlanza iqolo uyinsizwa yakwenu, ulapheka isilonda, ikakhulukazi laba abashayelayo kakhulu. Kubalulekile ukuthi bayithole imbiza impunga yesintu bachathe, emva kwaloko bayithole neyogathi, kuvuleke imithambo, umuntu abe namandla, indoda ikwazi ukuhlonipheka ngoba umunye indoda ukhathale ekamerweni. Awukho umthetho ongawushaya umkakhe awuzwe ngoba uyihluleka, uyakwehlula. Kodwa uma kuwukuthi amandla nawo nakanjani uzothi uma umbonisa umbekela umthetho uzowuzwa ngoba akakwehluli. Kodwa mekwehlula awukho umthetho owushaya. Kulungile-ke bafowethu asiwuthathe umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Ulindele upart 2 womuntu oseganiwe wasinelwa esibongweni engesona, ebekufanele ukuthi asinelwe kusona. Kodwa manje isisekelo sakhe sesiyamfuna, sithi woza. Simfuna kanjani? Simehlisela ingqinamba phezulu kwempilo yakhe ukuthi into enjalo siyilungisa kanjani
njengoba lona wesifazane wathi umegana kwagqitha umswane wenkomo aqholiswe ngayo kuleso sibongo aqholiswe kusona okuyizinkomba zokuthi ithuna lakhe lila. Ake sithi ke nje impunga.